Amen bantwana bezithunywa, welcome back to my channel. This is Nkosazana Ndoni Yamanzi. Ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Thank you so much for liking and subscribing. Ngiyathemba inkosi saniqinile. Namhlanje sizokhuluma ngendiki nomndiki. Kunomehluko indiki nomndiki. Indiki uyini indiki? Indiki yisigulo sedlozi. And then umndiki leli idlozi elahamba la emhlabeni linezikoloto thizeni elizange lize liziyenze. Bese livuka la kuwe noma liziveza la kuwe ngezigulo thizeni ukuze uphakame ubone ukuthi khona into ekhona, and then bese so kumele ukuthi ulungise. Ulungisa kanjani? Awuyi kuyothwasa, awuthwaseli umndiki, awuthwaseli. Kodwa uyenza loku okumele ukuthi ukuyenze ukuthi lilapheke, uyawulapha umndiki. So kungaba ikhehla lakho elihamba nawo and then lifuna ukuthi lilashwe. Ngesinye isikhathi kuba ngoku-cleanser bese liyabonga-ke libe right. Ngesinye isikhathi kufuneka ukuthi udle igobongo elayo and then bese liba right, bese kuba idlozi elihamba nawo liku-protect and so on. And then izimpawu ezimbalwa ozibonayo ukuthi ayi unokugula okuthize, ama-signs abonisayo ukuthi unomndiki. It can be any of these signs. Ube umuntu onenkinga ye-bleeding, nose bleeding, ubleede kakhulu ngamakhala, njalo yakuhlupha lokho. And then ube umuntu kancane kancane ungena ey'ngozini zemoto. And then ube umuntu owophayo kakhulu uma umuntu wesifazana, ize undlule iy'nsuku zakho, having irregular periods. And then uwumuntu ongathandi ukuba la kunabantu abaningi khona. It's like uyasindelwa, uphatha ikhanda. Umuntu ongathi ungahlala uyi-one. And then isisu sakho-ke sinama-problems, umuntu oba-bloated. Ngesinye isikhathi uzizwe ngathi khona into ehambayo, ngathi khona isilwane ethizeni engafuni ukusisho esikuhambayo la ngaphakathi esiswini sakho. Uba umuntu onamahlaba. And then uba umuntu onenkinga kwezinkonzweni, ngizothi enkonzweni yocansi kuba nama-problems oba nawo. So nje iphathi yakho yesisu nje like kuba nama-problems walapho. And then ungaba ne-sore back. Akusho ukuthi uma una-one then hhayi awunayo. Kwenzeka ukuthi iveza kakhulu, ikuvezela kakhulu ukuthi naka lo sigulo leso onaso. So yeah, kumele ukuthi uphakamele lokho uhambe uyolapha because uyolaphisa umndiki wakho, because uzohlala umuntu ogulayo, uzohlala umuntu imali ingahlali kuwe, izinto zakho nje ziyafasana, yabona, ziyabopheka. Ska lebala gore ke Mosotho, so ngesinye isikhathi kuphakama abaSuthu. So anyways, yeah, lungisa izinto zakho, ungayi uyothwasa uthi mina ngiyothwasa umndiki, ngiyothwasa indiki. Indiki ngichazile ukuthi yini, umndiki ngichazile ukuthi yini. So uma unale sipho lesi, zazi ukuthi wena umuntu omele ukuthi lapha idlozi lakho. Bese-ke lona yilo lizokhuluma nawe, libuye elinye liyabuya likubonge, likuvikele, kube idlozi elikuvikelayo, elinye likuphe lokho elikupha kona ukuthi ulilungisile. Ya yilokho engikuthanda ukuthi ngikukhulume namhlanje bantwana basekhaya. Ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Into engizonitshela yona ukuthi kubalulekile ukuthi sivuleni amaphupho wethu. Awungabi umuntu ongaphuphi. Ungabi umuntu ongaphuphi bese wena uyarelaxa. Amaphupho abalulekile, ayasibonisa. Qala lapho nje indaba yakho ukuthi amaphupho wakho wavule, and then uzokwazi ukulungisa izinto zakho, bazokwazi ukugayida abantu bakho. Amen bantwana bezithunywa, amen.